somuntu. Oh, yes. Kodwa namhlanje uJehova nasi isandla. Yes. Isandla singaphoxani. Yes. Isandla singabulali. Yebo. Akunandaba izandla sezisebenze kangakanani. Yes. Ezimalini zakho. Oh, yes. Abanye basetshenzwela imali. Yes. Bayayibamba kodwa abayiboni. Yes. Namhlanje isandla. Yebo. Sizogoba isandla. Yes. Namhlanje isandla. Oh, yes. Sizawela phezu kwenhloko yomuntu. Yes. Lukhona ushintsho luzoba khona. Uthi babuza umini uma ngabe akhuluma umprofeti uyibeka ibe ngumbuzo. Yes. Athi le ndoda kakhuluma ngayo. Athi ngubani ongabuluzwile udaba lethu? Ngubani olukholiwe udaba lethu? Yes. Namhlanje luzumini ngize nodaba. Yes. Namhlanje ndize nendaba. Yebo. Ethi mntasekhaya noba kuthiwa impilo yakhe injani. Yes. Namhlanje ndifuna uyizise kwisandla sikaThixo. Yebo. Namhlanje uThixo uzawuthatha amahlwempu. Yes. Akazutshintsha ukuba ulihlwempu. Yebo. Kodwa uza kwenza isicebi. Yes. Tata uzumini abantu bangakubiza ngohluphekile. Yes. Kodwa uma ngabe usesandleni sikaThixo, Oh, yes. uyayishintsha inhlupheko. Yebo. Abantu bangibiza ngawonke amagama. Yes. Kodwa uma ngabe usesandleni, Yes. uthi Thixo dala into entsha. Yebo. Ngaphakathi emzini wami. Oh, yes. Thixo ndifuna isandla. Yes. Dala into entsha. Yebo. Ezinganeni zami. Yes. Thixo ndize esandleni. Yes. Dala into entsha. Yebo. Emsebenzini wami. Oh, yes. Thixo, I need your hand. Yes. Dala into entsha. Yebo. Ezimalini zami. Nasekhaya nasi isandla sikaThixo namhlanje. Yes. Kusasa tata uzumini namhlanje kusebenza isandla. Yebo. Ngethuswa udaba babuza umini mangabe ngifunda izibhalo. Yes. Isandla singaphelele uMose noAron Yes. bafika bama phambi koFaro. Yebo. Lithi iBhayibheli uFaro wayefuna a sign. Efuna isibonakaliso. Yes. Kunabantu abasifuna isibonakaliso. Yebo. Abathi manje sithi uthixweni phakamisa. Show me your bank balance. Yes. Let me tell you this. Into eyenzakalayo uThixo Yebo. akasivezi isibonakaliso. Yes. Ukuze izitha zakho Oh, yes. zingasondeli kuwe. Yes. Cabanga ukuthi uzophelela phansi. Yebo. Kanti no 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 no. Isandla sisebenzele emfihlakalweni. Yes. Kunabantu uThixo angafuni bakubona uphakama. Yes. Kwabe bebekubona uyaphakama. Yebo. Bazokudonsela phansi. Oh, yes. Kodwa lesandla siyaphakamisa. Lesandla siyaphilisa. Yebo. Lesandla sidala into entsha. Yes. Lesandla siyaduduza. Yebo. Lesandla sinika intokozo. Yes. Lesandla senza i-breakthrough nama turnaround. Namhlanje luzumini sizokhuleka nabantu mntana omhlapha ekhaya. Yes. Yintoni uThixo ofuna ukuthi ayithinte ayitshintshe namhlanje? Yes. Izandla zabantu zisebenzile. Kodwa nasi isandla esisuka phezulu. Yes. Nasi isandla zabantu. Yebo. Sisabantu emangcwabeni. Yes. Kodwa nasi isandla. Yes. Sizovala ukufa. Oh, yes. Nasi isandla. Yes. Sidala ukuchitheka kwegazi. Yes. Kodwa nasi isandla. Oh, yes. Sizovala ingozi. Yes. Kudala uhlukunyezwa ngabantu. Yebo. Abanye bayashawa babuza umini. Yes. Kodwa namhlanje Oh, yes. isandla esigcwele uthando. Yes. The hand of God. Yes. Babuza umini before ngabe uyaprofeta. Ezekiel chapter number 37 before ngabe uyaprofeta. Uthi isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Yes. Uthi wangikhipha ngomoya. Uyabona babuza umini namhlanje. Yes. Kunabantu abalwiwa yimimoya. Yes. Kodwa njengoba isandla namhlanje siba phezu kwabo. Yes. Akunamadimoni. Yebo. Azamelana nalomoya. Oh, yes. Ke lo Jehova ophilayo. Yes. Ngaphakathi emshadweni. Yes. Akunandaba ubani ogadlayo. Yebo. Kodwa likho igqwirha. Akekho umthakathi. Yebo. Ozomelana nesandla. Yes. SikaJehova emshadweni wakho. Oh, yes. Ngiyazi mntana omhle bayakulwa emsebenzini. Yes. Kodwa you just need the hand of God. Yes. Uma ngabe sesikhona isandla. Yes. Sifika izimpo Asiboni. Yebo. Namhlanje uzothatha nomuntu nje. Oh, yes. Ngithi namhlanje you need the hand of God. Udinga isandla. Udinga isandla. Yes. Lezi ngane zakho egulayo Yebo. zidinga isandla. Yes. Noma izinto ezenzakalayo lapha kwakho kusebenza isandla somuntu, kodwa mase kufike lesandla, Yes. mase kufike lesandla, Yes. siyachitha wonke amadimoni. Yebo. Siyachitha wonke amaphunga Yes. ahleli ngegama lakho. Oh yes. Tata namhlanje sithandaze nabantu abathi, "Man of God, ndilimele." Yebo. Ngilinyazwe ngabantu, ndidinga isandla sikaThixo. Yes. Baphi nabantu namhlanje, tata uzomini, kwisixeko saseThekwini apho bemamele bekhona, abathi ndidinga isandla sikaThixo? Tata uzomini, sesiyivala, kunezimpi esizaziyo, kunezimpi Oh yes. esingazaziyo, kodwa esisandla xa sifikile, tata, siyayitshintsha into. Noba bocimba awulwiwa, kodwa isandla esikulwayo, lesandla siyakuvikela. Lesandla senza impinda. Lesandla sivula amazulu. Lesandla sivala ubuthakathi. Namhlanje, mntana omhle, ndizothetha nawe, ndithi namhlanje isandla sikaThixo siyayitshintsha impilo yakho. Abanye bathe sebecabanga ukusibulala, safika isandla sikaThixo sathi, "My son, don't do that." Abanye bathe sebesithi, "Ngiyalahla manje ithawula, ngiyagive up." Safika isandla sikaThixo sathi, "It's not yet over until God declares." Ngizokhuluma nabantu namhlanje. Oh, yes. Ngithi akukapheli. Ubudinga isandla. Tata uzumini, masithandaze namhlanje nabantu abathi into zami zimoshakele, ndidinga esisandla sikwazi ukuthi siyiqale into phansi, sidale into entsha. Mntasekhaya, esisandla singukukhanya kwakho, singukuphila kwakho, sandla sikaJehova uSebawuthi, Almighty God, El Shaddai, all powerful God. Tata uzumini, malizithathe ezintambo, sithandazela abantu bakaThixo balimele, tata, apho bekhoyo. Sandla sikaThixo namhlanje siyabahambela egameni likaYesu Kristu waseNazareth. Malizithathe ezintambo, tata, ndizibuyisele kuwe egameni likaYesu. Amen, amen, amen. Sibonge kakhulu nje, tata, egameni lika Jesu Christ waseNazaretha ngezwi othe wasinikeza lona nje, and I believe ukuthi uThixo kukhona ushintsho azolenza. Khona isandla namhlanje esolulelwa phezulu kwakho, mntasekhaya. Oh, yes, man of God. Kudala, mntasekhaya, zilulelwa kuwena zivala into zakho. Oh, yes, man of But God. namhlanje Oh, yes. kukhona lesandla Thank you, esofika Jesus. phezulu kwempilo yakho. Oh, Impilo yes. yakho, mntasekhaya, izoguquka. Oh, yes, man of Noma God. uSathane Oh, yes. ubefunge wathini. Thank you, Lord. But ngesandla sakho uNkulunkulu Oh, yes. namhlanje ezinye izandla ziyakhothama. Oh.